Sanibona abalandeli baleli khasi. Lo okhulumayo ugogo udla ngamandla. Ngiye ngisizeke ngihlaziye amaphupho. Namhlanje nje ngifuna sibheke iphupho elijwayelekile nje esike singalinaki, ukuphupha udla izithelo noma ukuphupha izithelo ezivuthiwe. Ngifuna sike silibheke kancane ukuthi le phupho ngabe lisho ukuthini. Ukuphupha udla izithelo kuvamise-ke ukuba uphawu oluhle kakhulu-ke, ikakhulukazi uma izithelo zihlanzekile, zivuthiwe futhi zimnandi kulelo phupho lakho oliphuphayo. Noma zihlotshisiwe uyibona ngathi zinhle, lokho-ke kusho ehlobeni zenu kunenhlanhla nezibusiso nempumelelo kanye nempilo enhle ezayo noma enikuyona ngaleso sikhathi, kodwa nina eningayiboni ngoba into umunayo-ke uvamisile-ke ukungayiboni, uhlezi uhalele ungaphezulu. Sobheka ukuthi iy'thelo-ke ezimnandi zishoni zona-ke. Ngingasho nje ukuthi zisho injabulo, izibusiso ezizayo, uthando noma ukuchuma. Ngingasho ukuthi ukuchuma ukuphumelela empilweni. Umuntu mese ethi ukuchuma, ngingasho nje ukuthi ukuphumelela. Singabheka-ke nezithelo-ke ezibabayo noma ezingavuthiwe-ke ukuthi kungasho ukuthi-ke ngasho nje ukuthi ukubhekana nobunzima noma izinto ozibeke phambili azikabi sesimeni esifanele, azikakokulungeli lezo zinto lezo hlampe ubona ukuthi engazuthi zibalulekile, hlampe azikakokulungeli ukuthi zilunge ngaleso sikhathi wena ufuna ngaso. Singabheka-ke nje nokuthi ukudla izithelo-ke eziningi kuwuphawu-ke lempilo enhle, emnandi, enenjabulo, enokuthula emndenini wakho ngoba lezo y'thole zimnandi futhi zinhle. Izithelo ezinzima-ke, le nto ezithelo nje sekungaziwa isikhathi sokuthi uzuvuna ukutshalile. Iy'thelo-ke nje kuyinto oyivunayo osuke uzoyivuna ngaleso sikhathi-ke. Uma-ke izithelo zingcolile noma zibolile, lokho kungaba isixwayiso sezinkinga noma abantu abangathembekile eduze kwakho abazokwenza impilo yakho ukuthi ingabi yinhle, njengoba zingcolile nje, zibolile, ziyimuncu, kuyinto nje engalethi into enhle-ke. Ukuphupha-ke udla izithelo kuwuphawu-ke lokuthola okuhle empilweni yakho, injabulo noma impumelelo ezayo, kodwa kuya ngokuthi izithelo oziphuphayo ngaleso sikhathi ephusheni lakho zinjani. Lokho-ke hlezi ngikusho emaphupheni ami ukuthi iphupho nephupho lihlukene kaningi, kuya ngokuthi wena uliphupha iphupho lakho likusiphi isimo noma linjani ngaleso sikhathi. Ikona-ke ngeke ngithi kuyahlupha umuntu wesene ngiyaphupha gogo kodwa ngivele ngivuke nje ngingakhumbuli lutho. Kusuke kuyinkinga lokho ngoba usuke ungekwazi lowo muntu ukumhlaziyela iphupho noma ezolikhumbula uhafu nje athi ngiyakhumbula wona ngiphupha sigibele esihlahleni samangwe kungathi sivuthiwe, kodwa ukuthi kwaphelelaphi angisakhumbuli. Lokho akulona-ke uphawu oluhle nje. Fanele iphupho uliphuphe ulikhumbule njengoba linjalo, uvuke ulixoxeka. Abanye ngeke ngibakhuthaze ukuthi othi uma uphaphama ngaleso sikhathi hlampe kuyiphupho elithusayo, khona iphupho uliphuphe elithusayo, ukuphaphama ngaleso sikhathi ovele ulibhale phansi noma uwenza i-voice note kumuntu wakini endlini ukuze noma uthi uyavuka ekuseni usulikhohliwe kodwa kuwukuthi sekukhona umuntu osumtshelile ngalo. Singabheka ukuphupha-ke isithelo ey'vuthiwe futhi ey'hlahleni. Lokho kuyasho futhi ukuthi ekhaya noma emndenini ukuthi kukhona umntwana ozayo, njengoba nje kuhambisana nezibusiso nezinto ezinhle nokuphumelela. Naye-ke umntwana sesimchaze ukuthi uma kufika umntwana ekhaya kusuke kuyisibusiso-ke. Ukuthi ufike kanjani susuke sesingakubheki lokho, sesibheka lo muntu omdala ozozalwa kabusha le ekhaya, lowo muntu esuke niphiwe yena ngaleso sikhathi, ngoba isikhathi esiningi ukufika kwengane emndenini kusuke kuyisiphiwo njalo nini eningasinakile. Ubone hlampe ingane ikhula ikhulu uze ungayinaki kanti ingane awulandelelanga, ngoba ingane kuyenzeka ukuthi
uphiwa umfana, kanti lowo mfana hlampe umphiwa ukhulu wakho esadini lakubo kaboma wakho, okumele ukuthi hlampe ngelinye ilanga uhambe uma uphumelela uhambe uyombonga uma evela komalume, uhambe uyombonga ukuthi omalume bokhulu bobani bani babize usho ukuthi hhayi ngizobonga nangu umntwana enangipha yena uyisibusiso esihle, sengiyacela nje ubana ngipha yena nimgade akhule ngendlela-ke. Uma ukuthi unamandla-ke usungamfaka ngisho isiphandla sokomalume ngoba phela uma ushadile akusho ukuthi isiphandla awusifake ingane kamalume, uyasifaka nje kamalume uphinde futhi zifana nala ushadele khona ingane uma uphiwe khona kabomalume. Yikona manje sikhula sibe ney'ngane hlampe ey'hluphayo, hlampe ey'ngezwa ngoba ikakhulukazi abaningi abasalinaki usiko, kanti umntwana nje uyabongwa futhi uyabikwa emsamu ngokufika ukuthi-ke sekufika ingane ningathukule ekhaya manizwa kukhala ingane nayo ingane kanjani. Kuba kanjalo nje. Siyabonga kulayo nje ekugcineni uNkulunkulu anibusise aniphe konke onikudingayo.